Isihloko salenkonzo sithi kuyasaba sitshela ukwalana kwabo. Njengoba lesihlabelelo sichaza ingqikithi yesaluleko sikaBaba Mkhulu ukuthi amaNazaretha ahlale eThandana. Uthi-ke uShembe uma sithandana sothandwa nguJehova, kanti uma sizondana uJehova uyosilahla. Ungathi uShembe wayazi ukuthi emva kwakhe akakho amakholwa ayozondana njengamaNazaretha. Ukuthi Shembe ligama likaBaba Mkhulu, nenkosi ilanga eyayivame ukumbiza ngalo. Kodwa manje yonke inzalo yakwaShembe isiyaye izibize ngoShembe ukuze kuthuke uBaba Mkhulu kuyo yonke into abayenzayo ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Kodwa kubalekile ukuthi uma kukhulunywa ngoShembe kwazeke ukuthi kuqondiswe kuBaba Mkhulu ngoba ligama lakhe lelo owalibikezwe uSomkhulu. Lokhu kusiza ukuthi bonke abantu bakwazi ukwahlukanisa phakathi komholi nomkhulu wakwaShembe ngesibongo nomqali wendlela. Abantwana baseNdlunkulu baningi kodwa bahlukaniswa ngamagama. Awukwazi ukukhuluma ngomntwana ungambizi ngegama lakhe ukuze ahlukaniseke kwabanye abantwana. Nalapha-ke kwaShembe kufanele uma kuqondiswe kunyazi kuthiwe unyazi, uma ukhuluma ngomsebe kuthiwa umsebe, njalo njalo. Ikakhulukazi ngoba ibandla lakwaShembe linabaholi abaningi, ngakho abangalibangi igama lomprofethi ukuthi Shembe, okuligama owaliqanjwa nguYisemkhulu. Ngoba uma bonke bezibiza ngoShembe badida abantu ngokuzinika abangayikho. Maqondana nokuthandana kwamaNazaretha, ibandla elinochuku kanye nomholi walo ileli lasePhakameni. Kubalekile-ke ukuthi lamaNazaretha akhuze kulo mkhuba wokuhlale behlukanisa leli bandla likaMenzizi nomhlaba. Angeke ngikhulume ngebandla laseKuhleni ngoba liyibandla elikhulu futhi umholi walo angikaze ngimuzwe ethukuluza elinye ibandla. Mina ngiyayisola into leyenziwa ngumholi webandla uma idikilela phansi umsebenzi kaNkulunkulu. Njengalokhu esengikuzwa ukuthi kubaholi bakwaShembe sekukhona obeke isithombe sakhe ezihlabelweni zikaBaba Mkhulu. Into engenziwanga ngisho inkosi ilanga yize kunezihlabelelo zakhe kule ncwadi kaBaba Mkhulu. Kuyinhlamba ukusuka kumuntu ongekho mfundiso kaBaba Mkhulu oyilandelayo bese ngokufuna ubukhulu ezoqhwaga isihlabelelo zomprofethi. This kind of act is highly abominable. Maqondana nokuhlaselwa kwenyanga yezulu, lokhu kwenziwa ngumkhonzi ofundile nohlale ezenza umuntu omngcwele, kodwa izenzo zakhe zisho okubi.
nguye uqobo ongumkhulu webandla owavela wahlambalaza ubaba inyanga yezulu emsakazweni. Lokhu ekwenza kumuntu omdala nonguyisemkhulu futhi nongasekho emhlabeni. Umuntu othi ungumkhulu webandla uyenza kanjani into? Kwaze kwasuka ingilosi isithukuthele yathi ngimqondisi lo mfana ngalesi senzo sokuhlasela umkhulu wakhe nongumgcotshwa kaNkulunkulu. Ukuthi uvukile uyakwemukela lokho ukuthi ubaba inyanga yezulu ngumgcotshwa. Akusho lutho lokho asinendaba nalo. Kodwa ingilosi ithi inyanga yezulu ngumprofeti kaJehova. Njengamanje sekuqale okunye ukuhlambalaza ubaba inyanga yezulu okuvela ebandleni lasekuphakameni okwenziwa indoda mfile engikholwa ukuthi isathunywa nguye lo mholi, ngoba isenza leyo nto eyayenziwa nguye lo mholi. Lesi simo singagcina sidale umkhulu umsindo, umuntu ovuma kuhlandlalazwa umkhulu wakhe ongasekho ngaphansi. Le ndoda isaqhuba lento eyayenziwa ilo mholi. Uvukile okwagcina ingilosi ithi angingabukeli ubaba inyanga yezulu exhatshaza lo mntwana. Njengamanje ubaba inyanga yezulu owahamba emhlabeni ngo-1995 eno-89 years, sekuyiminyaka engu-25 wasishiya emhlabeni, kodwa kunebandla elisahlalele ukumhlambalaza kuze kube manje. Angazi noma ngalokhu kwenza kwabo bacabanga ukuthi lezi zinhlamba zizomkhipha yini ezimini ubaba ingilosi, noma kumbe ngalezi zinhlamba bacabanga ukuthi zizoqeda ibandla lasekufeni. Ingempela Vukile, ngalezi zinhlamba ohlale usibhekise umkhulu wakho, ucabanga ukuthi ubukwa ngubani? Usifunelani isiqalekiso ngoyise omkhulu? Manje ngikhuza njengobaba wakho. Sengicikekile yilezi zinhlamba zaleli bandla, ngoba ivangeli lalo ukuhlale kuhlaselwa ngazo zonke izindlela noma imuphi umuntu owaphuma ephakameni. Lesi senzo sibonisa inzondo ongayazi ukuthi iyophela uma kwenzeka. Mina manje sengina 72 years, kodwa anginalo icala lokuphuma ephakameni. Uma kulicala lokho, ngoba ngalandela abazali bami kulesi sikhathi samanje, bancane kabi uma bekhona abantu abangathi baphuma ephakameni ngokwabo, ngoba lesi senzo senzeka ngo-1977. Manje esikhundleni sokuba sixolelane sibuyisane njengamaNazaretha noma sesahlukana ngokusonga, ngaso sonke isikhathi kunebandla elihlalela ukutshala inzondo phakathi kwamaNazaretha. Aqali ngebandla lamaNazaretha ukwehlukana kwebandla. Onke amabandla obuKristu ahlubuka kwi-Roman Catholic Church baze babizwa ngama-Protestants. Kodwa konke lokho manje sekwedlule. Ibandla leze-CC lehlukana
namanje lihlukene, kodwa bonke abalandeli bayathandana. Manje kanti kwakhala nini ebandleni leli bandla seliqale okunye ukukhuluma okubhekiswe kini. Lokhu kukhuluma ukuthi uma uzwa umuntu ethi ungowasekuPhakameni kodwa phambi kwakhe ingekho lendlu yasekuPhakameni, besho beyibeke esithombeni, lendlu lowo muntu akasiye owasekuPhakameni. Amen. Ngiyakuphinda bathi uma uzwa umuntu ethi ungowasekuPhakameni kodwa phambi kwakhe ingekho lendlu yasekuPhakameni, lowo muntu akasiye owasekuPhakameni. Le nkulumo ibhekiswe kini ngoba amaNazaretha asebuhleni akhuluma ngobuhleni, kodwa yithina ingilosi eyasifundisa ukuthi singakushintshi ukuthi sinabasekuPhakameni. Manje senizotshelwa ngamaNazaretha asekuPhakameni ukuthi asibe abasekuPhakameni. Angidingi nokuthi ngize ngizivikele kulo mbheko, kodwa umbuzo engibuza wona ukuthi kanti leli bandla lasekuPhakameni liqondeni ngalolu thuba elilokhu laqalwa ngumsunguli walo uNkosana uLorh. Awukaze ukuze ukweyisa nokukhwenza okunye. Mina umama wami wathi ngobaba mkhulu waba umntana, wakhulelwa kuye ePhakameni. Kwathi ekuhambeni kababa mkhulu umama wahlala nenkosi ilanga waze wayogana kwaMpatha ephumele ePhakameni. Umama wathengelwa inkosi ilanga yonke impahla yokuyogana, wabanjwa inkosi inyanga yezulu isandla ephuma ePhakameni eya kwaMpatha. Namhla ePhakameni akusekho nakithi. Ngisho ngokosiko ungathi uma uxabana nomfowenu ubaba wenu engasekho noma ekhona, uthi ngoba uphuma umuzi bese kuba nothi ekhaya lakini elikhulu akusekhona kini. Umuzi wasekuPhakameni wakhiwa ngabazali bethu, manje sesixoshwa nguvukile kuwo. Siyavelela ubaba inyanga yezulu bamthuka ngokuphuma kwakhe ePhakameni, bethi wathi ubaba ilanga umuzi wasekuPhakameni awunakususwa endaweni owakhiwe kuyo. Le nkulumo is out of context ngoba ubaba ilanga wayekhuluma ngokususwa komuzi wasekuPhakameni esuswa nguhulumeni. Inyanga yezulu ayikaze ikhulume ngokususwa komuzi wasekuPhakameni, kodwa wathi umuzi wasebuhleni is an extension yomuzi wasekuPhakameni. Waze wathi kusebuhleni bokuphakama. Ngisho ngabe inyanga yezulu yayithe ebuhleni kusekuPhakameni, wayothi ukuphakama okusha njengoba likhona neJerusalema elisha. Ngangikhona mina enkonzweni baba ilanga ekhononda ngobuncane bendawo yomuzi wasekuPhakameni, ngoba amaNazaretha aqala ukunganeli kumuzi kulo muzi inkosi sekho inkosi uthiya ubaba ilanga angazi ukuthi uma le ndawo isincane kanje sizokwenza njani.
mhlawumbe uNkulunkulu uzothumela enye indawo. Ake sithi-ke ibandla lasebuhleni liyobuyela ekuphakameni. Practically, is it possible ukuthi ibandla lasebuhleni lingakwazi ukuba libe sekuphakameni? Ungefune enye indawo evulekile. Ngabo lokho sekusho ukuqedwa komuzi wasekuphakameni. Leli bandla likavukile Shembe selithi-ke umhlaba kumele wazi ukuthi mina angisiyo wasekuphakameni, ngoba izinsika zendlu yasekuphakameni azikho phambi kwawo. Lokhu kuxhensa nochubo olugqugquzela inzondo yamaNazaretha kuvela kumuntu ongubuholi webandla. Angiqondi ukuthi lo mntwana ubaba inyanga yezulu njengoba emncane kangaka engusemkhulu wamdlela. Angazi ukuthi mina-ke ufunani kimi. Muva nje usecashile, kodwa sekukhona indoda mfini yasekuphakameni emelene nokuhlambalaza inyanga yezulu ngamanga aluhlaza. Wena ongazi, ongathi lento yomuntu oyikhulumayo iliqiniso. Lamanga alendoda ndini ngiwafanisa nalamanga alentombazana evela nelungu lokuthi umntwana wabaphindangene wayengesiye owakwaThebesi, kodwa wayengowakwaZulu. Lohideke lwamanga engazukuwabala. Nale ndoda-ke yasekuphakameni ithengelwe ukuthi izohlambalaza ubaba inyanga yezulu. Lesi senzo singenza ngikholwe ukuthi umoya omubi kaNkosana uLonda uyabusa kuleli bandla. SasiseJudiya ngenyanga yezulu, ngesikhathi ibandla lamaNazaretha lingakuhlukana, liholwa yiyo inyanga yezulu. Sezwa kuredo ukuthi ekuphakameni kufe abantu abanhlanu ngokudutshulwa bangokukhulu. Singazi lutho thina sinobaba inyanga yezulu esasiseJudiya. Lo mbiko wafika sihleli naye ubaba inyanga yezulu eJudiya, lapho owayenze khona umhlangano. Sathola nje kuredo ukuthi abafile badudulwe babulawa ngabalandeli beNkosana uLonda. Sekwenzekile lokho, nabalandeli benyanga yezulu ababe ngaphezulu kwa-99% webandla bafuna uzophindisela kuleli qeqebanga eselibulela abantu. Kodwa inyanga yezulu yenqaba yathi uma sike salwa phakathi kwalo muzi, uNkulunkulu uzishilo. Ngaso leso sikhathi inyanga yezulu yaphuma yawushiya umuzi wasekuphakameni, yayohlala entabeni emaqaqeni. Manje kulokhu kubulalana osekunezidumbu ezingu-5, lamaqembu amabili ayezohlalisana kanjani emzini owodwa? Into enjalo yayizokwenzeka kanjani? Ngiyakhumbula elinye iphepha libhale ukuthi Shembe's self-exile. Besho ngoba inyanga yezulu ishiye umuzi wasekuphakameni yayohlala namaNazaretha entabeni. Umbuzo wami uthi kulaba bantu abafile abawu-5 bebulalwa ngamaqembu amabili endaweni, ayengahlalisana kanjani? How was it possible?
Uma wena wawungumholi ofuna ukuthula, wawuzokwenza njani? Manje ngisusa isenzo sokuthula esingakhuzeki kuleli bandla lesiphakamile. Kunesisho esithi uma ufuna ukuphendula amanga abe liqiniso, ubothatha amanga uwahlanganise neqiniso, bese ulokhu uphinda amanga. Ekugcineni iqiniso liyophela, bese kuphela amanga. Sekaningi ngithola sihlaselwa libandla lasephakameni ngokungenasidingo. Kubonakale ukuthi lamakholwa nomholi wabo banobuqili obuyisimanga bokwakha ilungu bese belokhu beliphinda ukuze ligcine liyiqiniso. Noma ubaba Nyanga Ezulu wahamba emhlabeni ngo-1995, kodwa namanje uthola kunamalunga asephakameni anevangeli lokumhlambalaza, benze sengathi leli bandla limsulwa. Kodwa ibandla lamaNazaretha lahlakazwa isonakalo somuntu esingachazeki. Angidingi ukwenza ucwaningo ngempilo yalomholi wasephakameni uLoda, ngoba lo mholi wangihlukumeza kakhulu. Ngangihlala naye unkosana uLoda nonkosana uHlumela eThembalethu eminyakeni yama-60s. Ngiyazi ukuthi unkosana uLoda wayehlakaniphile kakhulu, mhlawumbe kunazo zonke izingane zakwashela. Kodwa futhi akakho umuntu owayengcole njengoLoda. Angikwazi ukuchaza ipersonality yalowa muntu ngaphandle kokuthi noma ngimfanisa noTrump. Ngahlangana nenye intombazana engayilo iNazaretha ethi uLoda wayethandana nodadewabo. Le ntombazana ithi yayingakaze ihlangane nomuntu who was so arrogant, so haughty, so self-centered, and so disdainful njengoLoda. Okusho le ntombazana. Lo muntu wayengamazi umuntu. Angikhulumi-ke uma wayesedakile. Mina ngingakhuluma imikhuba emibi enziwa ile nkosana, kodwa ngizothinta leyo engiyazi. Ngiyakhumbula efika ngesabatha elinye edakile esontweni eSonto. Wafika wangena ethempelini kusonto, wathuka abantu abadala nabashumayeli enkonzweni. Emva kwenkonzo abagcotshwa baqulisa umnewethu umfundisi icala, bethi nguye ozena lesi sikhwenzi esontweni. Kodwa umnewethu wona ngokuhambisana naye, ngoba bobabili babeya eThembalethu, ehamba embambile ngoba wayedakile. Kodwa manje sekuthiwa ubaba inyanga Ezulu uphela wayefundiswa ledala. Enye inkosazana yenkosi iLanga, engeke ngisho igama layo, ingixoxela ngemikhuba esabisayo kaLoda. Ithi bathi beya enkonzweni yesabatha ephakameni, unkosana uLoda wabaviva, wathi abaye emhlanganweni ngoba kunodaba okumele balixoxe njengomndeni. Bagcina bengayanga enkonzweni. Sebesemhlanganweni, kulo mhlangano bafica kunomfundisi uPhumani. Hayi wasefika.
uthi kulonda sebevumelene nomsindisi uPhumani ukuthi inkosi ilanga kumele leli bandla ilihole izinyanga ezisithupha bese idedela nabo balihole ngoba leli bandla lakho i-trust afanele lihole lomntwana kwakusho uLorda esho kuyise ithi-ke le nkosazana amaNazaretha angacabangi ukuthi ukuqhwaga ubuholi baleli bandla uLonda uqala ubaba omncane wamhlukumeza isimanga nobaba esaphila ngisho esegula waya kuye emphoqa ethi ufuna iwili embeka ukuhola ibandla lombiko bawubikelwa uMakhoba owayehlala nenkosi ilanga esinkulu. Mina-ke imikhuba eminingi eThembalinde wayeyenza phambi kwami. Kwakuthi ntambama athathe umjuba kababa ilanga awufake nawe esibhuqweni ebuka wonke umuntu ngoba wayenganandaba nomuntu. Esebuye esibhuqweni athathe isigqoko senkosi ilanga asifake, athathe isihlalo sikayise asibeke emvulandweni bese ehlala kulesi sihlalo afunde iphepha ebukwa ngabantu bonke engenandaba. Enye futhi into ethinta unkosana uLonda njengokuxoxela ngabafowabo ukufaka phakathi kwakunendodana yenkosi ilanga nayo eyayihlakaniphe kakhulu yafunda yaze yaya phesheya sengathi yagcina sihlala eSwatini. Kwaduma ukuthi uma ihamba inkosi ilanga emhlabeni le ndodana iyona eyohola ibandla. Lokhu kwayenzela isitha esikhulu kubafowabo kodwa yona inokubona kwathi ibuyile ngokuvakasha abafowabo phakathi kwabo okwakukhona unkosana uLonda bayibulala ngokuyishubula indodana yenkosi ilanga. Abafowabo ababekhona bathi ubhongoza ukubulawa kwale ndodana yenkosi ilanga kwakunguye unkosana uLonda. Lento yabambi kakhulu enkosini ilanga. Ngangikhona ubaba ilanga ekhuluma ngayo inkosini. Wafunda indaba kaKhayini noAbel. Waphinda zonke iziqalekiso ezakhishwa nguJehova kuKhayini. Kodwa kunakho konke le nkosana abalandeli bakhe abamenza uNkulunkulu noma uNkulunkuluwana wayenobusathana engazi ukuthi ngichaza njani. Kodwa kuzo zonke izinto ezimbi engake ngabona zenziwa yinkosana uLonda ngeke ngikhohlwe owake wayenza kubaba ilanga ngo-1975 kuya ku-1976 efunda e-University of Zululand nami engangifunda i-part-time kule university. Unkosana uLonda wakhipha ephaketheni u5 rand wawuseliphepha wafinya ngawo maqede wawucinga phansi ungafikile. Zambuza isitudeni ukuthi wenzani waphendula echiza so distancing wathi lento iningi kithi abantu bahlale bemupha ubaba bencenge ukuphila bayaphila futhi
wakwamuzwa umuntu ophilayo ekhuluma into enhle ngoyise, ebese lowo muntu ethi wayemthanda uyise. Esinye isitudeni sawuthatha lo 5 rand onamafinyila kalonda, sawesula amafinyila, sawufaka ephaketheni, kwaqhuma elikhulu elihleko, izitudeni zihleka lesi senzo sendodana kaShema. uMr Nkosi owayefundisa eDlangeze High School, sihlala naye endlini eyodwa, wayethanda kabi ukumlingisa uLonda mhla ehlambalaza uyise kubafundi. Kodwa okwaba nzima kakhulu kimi ukuthi uNkosi wayenza mina ihlaya, ethi hawu Mbanza, kanti nipha uShembe imali ngoba nincenge ukuphila ukulapha impahla. Bonke bavele bafe insini. Kwaphenduka mina ihlaya nendaba yalokho. Kodwa kwaba nzima ekuhambeni emhlabeni weNkosi ilanga, sekuvela emaphepheni ukuthi uNkosana uLonda ubanga ubuholi nobaba inyanga yezulu. Bahleka baze babhuquza phansi oMr Nkosi, bethi kimi, nawe Mpanza usuzohamba uyokhola uLonda ngoba uncenga ukuphila, uyagula yini? Njengoba wena ufundile, ungavuma kanjani ukwenziwa isilima uLonda? Kwenye intshumayelo ngizwa uNkosana uLonda ethi enye into eyayongijabulisa, ngangiyojabuliswa ngubaba ngoba ngangimthanda kakhulu. Usho lo kubalandeli bakho wayemthanda kabila. Kodwa uma uthanda ilanga, uthanda ubaba wakho, ungakhuluma kanjani. Ngishilo okuningi owayekwenza. Lento uNkosana uLonda owayenza phambi kwami, enza inhlekisa iNkosi ilanga, ungayibiza ngokuthi uthando lwendodana ithanda uyise. Lapha ngikhuluma ngento eyenzeka phambi kwami, ngenziwa inhlekisa ngayo. This is the brutal, honest truth. Uma uNkosi esaphila noma uKapuya, ababengothisha eDlangeze High School, besaphila, abavele bengifaka nje ngoba bayazi babephansa mina. Noma imuphi oyaziyo le ndaba akangifakazele, ngoba leli kwaba lihlaya elagcwala iUniversity yonke. Isifundiswa zizwa indodana yenza inhlekisa uyise nokwenza iNkosi ilanga. Konke lokhu ukukholwa nokuthanda iNkosi ilanga kaLonda ngamanga alihlaza. uLonda akazi abe ngumuntu. USathane unobuqili obuyisimanga, futhi uyabathatha abantu ebuqelini ngobuqili bakhe. Namuhla kunamanazareta enza uNkosana uLonda uNkulunkulu wami wasephakameni, besho bekhuluma into abangayazi ngobulwane balona. Kunomunye-ke umhlobo ongehlelayo, ngizithola sengihlaselwa ngumfundisi umhlongo ongaphansi kwaSizwe Shembe, naye uthi uyinkosi. Angaze ngimuze uSizwe nangelilodwa ilanga eshumayela. Ushumayelelwa ngumfundisi umhlongo. Kodwa selokhu yasungulwa iNCT,
uhlale ebhekene nami ethumana lo mhlongo wakhe ezothi akazongicwayisa ngaphandle kwesizwe. Muva nje umhlongo ongibize ngamayiyana. Angazi-ke ukuthi yini amayiyana nokuthi ubeqonda ukuthini uma esho kanje. Kusobala ukuthi ngingamayiwane ngoba angisiye nokwashona. Okwanamuhla angizukusho lutho olutheni ngalosizo nomsindisi wakhe, ngoba wazikhulumela yena emsakazweni usizo. Wathi wayeshayela amabhasi, kwafika amaNazaretha athi akazophatha ibandla. Kusobala ukuthi nokuthi akazophatha ibandla kokusho nje ukuthi akahlale ehamba phambi kwamaNazaretha efaka umjizo wokubona ubuholi. Without any preaching, without any doing anything. Nokuthuka mina usize ilokhu wathini elwa nami. Ethi kangikhiphe ingubo emhlophe, ethi angayisebenzisi imhlalelelo zamaNazaretha. Kodwa angilazi ivangeli eliphethe usizo ngaphandle kokuhlanyela kimi. Uma engakuyeki lokhu kweyisa enomfundisi wakhe, ngizomqondisa. Angisiye uwabo mina. Nokungenawudosi ufundela kimi ukukhuluma. Inkosi isekhona.